Isahluko seshumi nanye. Lobu buzwe Sabufica Bunje, Buyoba nje Sesaba Mathambo Amhlophe. Ngemuva kweminyaka emibili abangubane bengasayi kudokotela Mdlalose zaya ngokuya zazinika amandla izingxabano lapha emzini wakwaNgubane, noma mangithi emzini kaMthimkhulu N kanye noJohn Mbabadisi Ngubane, noma usokhaya nowakwakhe bekhona ekhaya kwakuthulwa kungathi kufiwe. Umthimkhulu N ezifundela izincwadi ezinkulu ethi uyazilungiselela azokufundisa noma wenza ama-assignments ase-UNISA. uNgubane yena wayehoba ngaphansi kwephephandaba nebhodlela lewayini noma likabhiya, amachalaha akhe edamane emkhotha isandla. Ikhaba lezimfundiso zikaDokotela Mdlalose lase likade lashazwa, izimpande zalo zasiphulwa ngumlando womndeni wakwaNgubane. Ulwembu lwezinjwayezi zeminyaka lwase lungamanketanga ezimpilweni zabo. Ukuzikhukhumeza kwabavala amehlo, izindlebe nemizwa. Nalokho ababethi bakutholile kuDokotela Mdlalose kwapheshulwa yimimoya yeziphepho ngoba kwakungaphandle. Masishana bakhohlwa abakwaNgubane ukuthi okaDinangwe wayethe alikho ifa ababengalinika izingane zabo eledlula isikhathi sabo. Isikhathi sabo ezinganeni sasibalulekile kunazo zonke izinto ababezenzela izingane zabo. Base bekhohliwe ukuthi uDokotela Mdlalose wayethi zintathu kuphela izinto ezingamagugu abazali abangazinika izingane zabo. Lezo yizimpande, luhlaka nezimpiko. uDokotela Mdlalose wayekubeke kwakhanya ukuthi izingane zethu zidinga izimpande ukuze zingapheshulwa yiyo yonke imimoya nozamcholo. Futhi izingane zidinga uhlaka ezingakhela kulo ukuze zazi ukuthi akukho ukuphumelela lapha emhlabeni ngaphandle kohlaka lwenkathi, lwendawo kanye nolwamandla. Izingane ezingenahlaka lokwenza nokucabanga zicoshwa yiyo yonke imisinga nezivunguvungu lezi. Izingane zidinga izimpiko ukuze zindize zibashiye abazali zibheke phezulu. Ukuhoba kukababa ngaphansi kwephephandaba nokuphuza kwakhe obhiya kwakungekhona neze ukunika izingane zakhe isibonelo sohlaka ezingakhela kulo. uNgubane wayezithakatha izingane zakhe. Ubuqhingi bomndeni wakwaNgubane kwakungelona uhlaka izingane ezazingakhela phezu kwalo. Khona uma besekhaya abazali izingane zazifunda ngempela, umabonakude isale nenhliziyo ebuhlungu. Phela uNgubane wayebeka unyawo phansi athi ngeke nezwe elokhu abizelwa esikoleni ukuzokhuluma izindaba zabantu abangathandi ukufunda. Wayethi uma umuntu engasithandi isikolo, umnyango wawuvulile ukuba loyo muntu apakishe izingubo zakhe azihambele ayosebenza. Leli kwakuyiculo nje elinganakwamuntu. uNgubane wayengenazo izinto zekhaya ayezenza ngesikhathi sakhe. Empeleni wayefana neningi lobunyebunye bezindoxomba zabesilisa baseNingizimu Afrika abasebenza amahora 5 noma ayisishiyagalombili bese beyochitha esiningi isikhathi ngokwenza lezo zinto ezivithiza impilo. Yonke impilo yaseNingizimu Afrika nayo yayinesandla kulobu buhodoba bakwaNgubane. Yayinciphisa usuku lube ngamahora 10 esikhundleni samahora angama-24. Impilo yaseNingizimu Afrika ayifani nempilo yaseMelika lapho kuphilwa khona amahora 14 ngosuku, esikhundleni samahora 10 noma 12. eMelika izitolo zivulwa ngele-10 ekuseni bese sivala ngele-10 ebusuku, kanti ezinye zivula amahora angama-24 ngosuku. Amayunivesithi avula ngele-8 ekuseni avale ngele-10 ebusuku, kanti imitapo yezincwadi iyavala phakathi kwamabili. Lokhu kuvala kwamayunivesithi ngele-1 emini nokuvala kwemisebenzi ngele-5 ntambama kwakha izidleke
zobuvila, ubumpofu, imibangandlala nobuthuntu emiphakathini yaseNingizimu Afrika nasemzini wakwaNgubane. Le mpilo yobuvila nobukece yaseNingizimu Afrika yadala uhlaka olubukece kwaNgubane. Imizamo kaMamthimkhulu yokugqugquzela umyeni wakhe ukuba ayigcwalise impilo yakhe ngokuthatha amahora amane ngosuku awanikeze ekuzithuthukiseni kuthi amahora amabili awanikeze ezinganeni zakhe ayiphumelelanga. Bake balilandela lolo hlelo isikhashana. Babethi ebusuku kusukela ngele-6 ukuya kwelesi-8 kube isikhathi sezingane. Babefunda nazo, badlale nazo noma baxoxe nazo, kuthi ngelesi-8 ukuya kwelesi-12 kube isikhathi sabo sokufunda. Lwabhuntsha ngemuva kwezinyanga ezimbili lelo hlelo. UNgubane wayebika imbiba abike ibuzi engaphumeleli ukuba abhalisele ukufunda amayunivesithi yize ayemane eThekwini. Abangani bakhe babengazibekile phansi ngokulokhu befuna lokhu noma bamcela ukuba abasize ngokuthile. Phela bona babenesiningi isikhathi sokuchithwa emajoyintini kanye nasekuthungatheni izindaba emizini yabantu. Ukuthokomala kwabangani kwamheha uNgubane, waseqala ukuzizonda izincwadi kanye nemfundo. Abangani bakaNgubane babengazibekile phansi bengamnika isithuba uNgubane. Babethi bona abafuni ukuboshwa ngamankosikazi abo kumaphinifa okwamadojeyana. Babengamthandi uMamthimkhulu bethi uyabahlikizela izindleke zentokomalo yobungane futhi uzobonela amakhosikazi abo ngokufaka wabesifazane leli vangeli lokuba kufunde. Lokhu kwenza ukuba uMamthimkhulu azithole ethuthuka yedwa enesizungu kulokwenza kwakhe ngoba wayengenaye umuntu ayengamxoxela ngezinto azifundayo. Isesasa nomdlandla ngokubambisana lanyamalala kukaNgubane. Waqala manje ukuyigasela imfundo nezifundiswa ngamazwana aziswana. Wayekuthanda ukweneka amahlazo, amaphutha kanye nobuthakathaka bezifundiswa ezimpisholo. Kwakuthi lapho wakwakhe ekhuluma ngemibono afunde ngayo, uNgubane aqhamuke ngokuthi uthi nje uzwile ukuthi usolwazi bani usehamba nobani. Kuthiwa baye babonakale beko-Sun City nako-Wild Coast. Liqaphele Popi, lezi zifundiswa zakini azilungile. Ubuhlakani, ukuhlakanipha kanye nokuziluleka kwengqondo kwaya ngokuzika kuNgubane. Wezwa noMamthimkhulu ukuthi kuboshelwe ihhashi nembongolo. Ngasese wayeseke azibuza uMamthimkhulu ukuthi yini ngempela eyenza ukuba acabange ukuthi umyeni wakhe uhlakaniphile. Kwakumkhanyela manje ukuthi ukuphasa iyunivesithi akusho ukuthi umuntu uhlakaniphile. Waselivimba ntuthuko okaNgubane, efisa ukuba kuhanjelwe abangani, imingcwabo, imishado kanye neminye imibungazo. NoNgubane wayelibona ijubane lomkakhe kodwa eziduduza ngokuthi ngisho engenzani owakwakhe ungumfazi wakwaNgubane. Kuzofuneka ukuba athambele owakhe umthetho futhi azi ukuthi yena abafana ndini yindoda, iqhude lalomuzi. Yanyonyoba nenzondo yezincwadi. Wayesho manje uNgubane athi yeyi bantu mina anginandaba ukuthi uthini uFoucault, uMary Daly noBell Hooks wakho. Mina yinye into engiyishoyo kuwo. Lokhu kufunda kweni kakhulu kuzoniphanyeka emthini. Naba ontombi sikhosana nezilengisa ngokufunda kakhulu. Bazilengisa ngokufunda kakhulu. Akukho nsizwa lapha eThekwini engalokotha ishado untombi ne-PhD yakhe. Angiyiboni inkinga mina ku-PhD. Kwenziwa yini baba ka-Ethu ukuthi uma thina sifunda kakhulu sifika ko-PhD asifanele sigane, kanti uma kufunda nina niyagana nje kungabi ndaba zalutho? Angazi nami kodwa kunjalo. Akekho umuntu wesilisa othanda ukuba aganwe yisifundiswa bese ehluleka ukuba asibonise.
Abesifazane abangafundile ngamakhosi abantu bavuma konke bakwamukela lokho okushiwo ngabayeni babo, ikakhulu uma le nkulumo yabesilisa bedamane beyinonga ngemfahlamfahla yo-intototo, modus operandi, VLS, kanye no-mutatis mutandis. Manje izifundiswa zamakhosikazi zivele zibachiliza abayeni babo zithi ngiyeke mina ngalabo intoto, modus operandi, VLC, kanye no-mutatis mutandis bakho abangasebenzi futhi abaphelelwe yisikhathi. Kusho ukuthi ninabantu besilisa nisakholwa ukuthi nibuse nigqilaza abantu besifazane? Asikholwa yilokho mamthimkhulu. Kumiswe ngamasiko nokholo ngaphezulu ukuthi thina singamakhosi emizi yethu. Ngubani-ke owamisa lokho ngubani? Nami angazi. Engikwazi kahle ukuthi wonke umuntu wesifazane ofundile uzosala emavuvuweni, umelodi angafundi kakhulu. Awu yiso ka-euthanasia, yini lena oyifisela ingane yakho? Mina ngifisa ukuba ummeli agcine lapho kugcina khona imfundo. Ingane yami ingahlala ingagani kunokuba igane umuntu omfundomfushane nocabanga njengoyise, kusho mamthimkhulu esenyukubala. Lokhu kubukela abantu besifazane phansi kanye nokwesaba abantu besifazane abafundile yinto yamagwala, abagqilazi, izifanayo ezingafanele ukuba ziganwe. Ingane yami ingafane igugele khona ezinsisheni kunokuba igane imbambezela kaxovumoya oyigwala lomgqilazi. Abantu besilisa abangafuni ukuba thina besifazane sifunde bangabagqilazi abanonya kunombuso wobandlululo. Bangababulali abedlula ingculazi. Iqiniso lithi abantu besifazane baphila isikhathi eside kunabantu besilisa. Kufanele bafunde kakhulu ukuze thina uma ubaba wekhaya eshona, umama akwazi ukusala ondla umuzi. Abantu besifazane basebenzela ibhodo kanye nemizi yabo. Iningi labantu besilisa lisebenzela amabhodlela, abangani besifazane, izimoto nokubungazana. Amaningi amakhaya amiswe ngabantu besifazane. Imisebenzi yabantu besifazane iyindlala ngaphandle kweyabantu abafundile. Lokhu kusho ukuthi kuhle bafunde kakhulu abantu besifazane kunabantu besilisa. Kuzofuneka ukuba la maqiniso ngiwanike lezi zingane zethu. Kuyangidabusekisa ukuthi ngisho sesikhululekile thina bantu bomdabu, baningi abesifazane abasesemaketangeni emzini yabo. Uma thina abantu besifazane sisabandlululwa ngobulili bethu, isekude inkululeko kulelizwe. Asinibandlululi bhobhi, sithi sifundani kodwa ningakhohlwa indawo yenu. Konje yiyiphi leyo ndawo yethu yiseka wabantwana? Indawo yomuntu wesifazane kusezimbezeni kanye nasekuthobeleni umnyeni wakhe. Awiso ka-euthanasia wasukhulumisa kwabantu basemabhasini, waphenduka ibheshu lasengoje kwenzenjani? Ngiyethemba ukuthi izindebe zakhe aziyithathi engqondweni yakho lento eziyikhulumayo. Kwaba nokuthula ngoba ungubane wayebona ukuthi ubhedile. Kulapho engeke alivume iqiniso. Babekade bebonisana nowakwakho ukuthi intuthuko yalelizwe iyame ekubeni bakhululwe bonke abathunjwa nabagqilazwa kukhululwe nabagqilazwa zihlobo zabo. Izibalo zazikuveza ukuthi abesifazane bayisibalo esikhulu kunabesilisa. Ukubasunduzela eceleni kwezentuthuko kwakusho ukusunduzela eceleni ingxenye enkulu yesizwe. Lokhu kwakufana nokuzama ukundiza ngophiko olulodwa. Lamaqiniso ayemkhanyela ungubane, kodwa injayezi, amasiko, inqubo kanye nokukhuliswa kwakhe kwakumnyenyezela ukuba abambelele kule mbude ayeyikhuluma. Kuzihibo ezinjengalezi ungubane wayevele athi, ningakhohlwa bhobhi ukuthi lezi zincwadi zabhalwa ngabezizwe emazweni aphesheya. Labo babhali babengakhulumi nathi.
Ukuqhudelana kukaNgubane nowakwakhe kwakunjengenkemba eyayime sakulindela izwi eliyokukhulula ukuba yenze umsebenzi wayo. Kwakungasekho lutho oluhlanganisa umndeni manje kwaNgubane ngoba abakwaNgubane base bedla ngokwahlukana. Izingane zazidla zona njalo ngele-6 ntambama kanti abadala bona babedla ngenkathi abafika ngayo. UMandebele isisebenzi esalandela uMaxakusha sasilideka itafula bese silinda ekamelweni laso. Sasiqhumuka ngokukhala kwensimbi isisibiza ukuba sizophakela lona osethanda ukudla. Wothi angadla lowo bese siqoqa izitsha sizihlohla emshinini wokuhlamba izitsha. Kwakuthi ngokuphela kokudla leyo ngane egeza izitsha ibisizogeza izitsha ngokuthinta izinkinobho zomshini wokugeza izitsha bese zigezeka izitsha. Ngemuva kwalokho leyo ngane yayizibeka ezindaweni zazo izitsha. Noma umsebenzi wezingane wawungekho ngaphandle kwalona wokugeza izitsha, kwaya u-Itu wabamandla ngasekukhonondeni uma kuthiwa makageze izitsha. Wayethi yena akakuboni ukuthi yini uMandebele angasale eseqedela ukugeza izitsha uma ekwazi ukuziqoqa. Uma kungenjalo kwakusukuma omkhulu umsindo kuphikiswana ngokuthi ngubani ozigeze izolo. Kwala ngisho uNgubane esenza uhlelo lokuba umeli azigeze kusukela ngoLwesithathu, ngoLwesine, ngoLwesihlanu noMgqibelo. Kwakuthi uma kuyizinsuku zika-Itunesha abike ibuzi acele ukuba enzelwe ngoba unethumba ozwaneni noma uphethwe yikhanda. Uma kungenjalo avike ngokuthi mningi umsebenzi wesikole. Kwakumdina lokho uNgubane azithola njalo esesimeni sokuba athethe. Umthimkhulu N wayengakholwa ukuthi kufanele izingane zishaywe noma zithethiswe. Ethi ukukhuluma nje kuzwakala kahle kunokuthetha. Wayethi uma esho njalo uNgubane akhumbule unina eMpaphala. Lwalungafakwa lubuya nodaka kunina kabafana. Wayethatha noma yini into ephambi kwakhe asakaze umuntu, futhi enganqeni ukushaya ngebhodwe noma ngepuleti aliphethe uma esethukuthele. Wayesho kaningi uNgubane ukuthi yena wayeyinto ayiyona ngoba unina wayemhlalela futhi eziqondisa izigwegwe. Wayekholwa kabo okaNgubane ukuthi abesilisa bayoba yileyo nto abantu besifazane abafuna ukuba babe yiyo. Wayekuhlaba ukuthamba kwesandla somkakhe ezinganeni, ethi izwe lonakele nje ngoba omama besimanje abasaqinisa isandla ezinganeni zabo. Esinye isibhobo esathanda ukuhlasela impilo yomshado wakwaNgubane kwaba yindaba yezinto zokuhamba yezingane uma ziya esikoleni. uNgubane wayethi izingane zabo maziye esikoleni ngamabhasi, hhayi ngezimoto. Kwathi lapho umthimkhulu N ehlongoza ukuba baqale babhekele izingane imoto yokuya esikoleni wala waphetha uNgubane. Umthimkhulu N wabeka isizathu sokuthi u-Itu wayezithanda izimoto, futhi nakhu wayesekwazi ukushayela, ekhombisa ukuthanda ukunakekela izimoto. Wakhuza umhlolo uNgubane ethi izingane zabo zohamba ngezimoto mhla zaqala ukusebenza. Kwakufanele zilinde kuze kufike isikhathi salokho. Yayingangeni kahle leyo nto kumthimkhulu N. Yena wathi baba ka-Itu kungathi uxakwa ngubala nje. Ziningi izingane oyise nonina abangebani kodwa ezihamba ngezimoto esikoleni. Thina sinenhlanhla yale mpilo yokunethezeka. Thina ngokwethu sinezimoto. Yini-ke engavimbela ukuba izingane zethu zibe nemoto? Uma wena ungayiboni le ndaba, mina ngizobathengela abantwana imoto mhla ngithola ibhonasi yami. Kokusiza mama ka-Itu ukuba sizame njalo ukuba sikhulume ngabantwana bethu, sikhulume ngaleli khaya lethu, singabheki okwenziwa ngabanye abantu emizini yabo. Thina sinempilo yethu engaxhumene nabanye abantu. Kuchaza uNgubane ukubona ukuthi sisekhona isikhala sokuba imibono yakhe yemukeleke. Singazikhohlisi bafana. Thina nezingane zethu asiphili esiqhingini sakwaNgubane. Siyingxenye nje
phakathi esiphila kuyo. Singeke sithi abakwaShabalala bethengela izingane zabo ezimbili izimoto ezimbili, sithi thina sizohluleka ukuthengela izingane zethu imoto eyodwa. Ukhumbule ukuthi nguwo owathi awufuni ukuba u-Ethu abelokhu ayoshayela izimoto zabantu. Uma ungakuthandi ukuba ayoshayela izimoto zabantu, kuhle umthengele yakhe. Ngiyaxolisa ukuba ngikuphikise mngami, ngeke ngiyivume leyo nto. Uma wena uyithenga leyo moto uze wazi ukuthi leyo moto ithengwe ngaphandle kwesami isibusiso, mina awukahle ukuzicabangela kangcono bafana. Musa ukuzikhohlisa uthi nawe unezibusiso. Asiyiyeke le ndaba ngoba sengiyolungiselela. Washo wasukuma wayotshobela endlini yokutadisha umthimkhulu N. Wasala yedwa nephephandaba uNgubane. Kwathi ngesikhathi sezindaba kumabonakude wayozilalela. Wayekhonze izindaba uNgubane kungathi yikholwa elizalwe kabusha. Owakwakhe yena wayethi ufunda incwadi eyodwa enohlonzo bese imnika ulwazi nemininingwane ezifinqa zonke lezi zindaba ezithanyelwa ngowakwakhe kumabonakude nasemisakazweni. Langalimbe ezibuyela emsebenzini uNgubane wathola imoto ayingayazi iphakathi egalaji. Wacabanga ukuthi mhlawumbe ngeyesivakashi, yize izivakashi zakwaNgubane zazilala emahhotela. Wakhanyisa amalambu wasondela eduzane. Amehlo akhe enqaba ukuba akholwe yilokho ayekubona. Wanduluza eyibuka le moto, amadiski emoto ayethi Student Parking Permit 5567 Durban West High School, iTunesia eNbelodi Ngubane. Wakhumbula ukuthi imoto yabo yesithathu yayisatshelekwe ngomunye wabangane bomkakhe. Waqala manje wazibuza ukuthi kanti umkakhe wasephindele kule nqubo endala yokungabambisani. Waqonda endlini, zamhlangabeza izinja zakhe, zaqhumagquma zizama ukuphakamisa umoya wakhe, kodwa waziphulula kancane nje. Waseqonda laphaya endlini yokutadisha. Wafica okwakhe ephezu kwezincwadi njengokujwayelekile. Wathi lapho ephakamisa amehlo omkakhe uNgubane wathi, yini lena esegalaji mngami? Wathula umthimkhulu N. Wabeka incwadi phansi wasethi, ngangithi savumalana ukuba sizothatha unyawo olusha lokubingelelana kahle, sixoxe singumndeni, singahlali ngokulwa okungathi asisizwa ngudokotela Thathezakhe Mdlalosi. Ngibingelele kuqala mnyeni wami bese ungibuza impilo. Phela udokotela wethu wathi kubalulekile kabi ukuba abantu abashadile baxoxe nje. Mina ngisazama leyo mpilo esalulekwa ukuba siyenze. Musa ukungiziba bobu, yini lena elapha egalaji? Kanti ubafana ufunani? Ungathini ukuba ungibuze into esobala kangako? Ufuna ukuthi utshelwe yimi ukuthi imoto leya esegalaji? Kuphi ukubambisana nokubonisana kulento oyenzayo mngami? Ngangithi sesiyekile lento yokubelana imisebenzi lapha ekhaya. Nami ngangithi sesiyekile, kodwa ngabona wena usulungisa amagceke, ukhipha leziya zihlahla ezintathu zekrotoni, ungasabonisananga nami. Mina nje angiyithandi iCamellia, ngi-allergic kuzimbali zayo. Ukuba sasibonisene ngangizothi tsala ifragipana, futhi ngamangala ukuthi lezi zihlahla uzitshala nabantu abaqashwe nguwe, hhayi yithi. Angikhumbuli wena uxoxa nami ngaleziya zihlahla. Imithi ayifani nokuthenga imoto mamthimkhulu. Imoto yinto. Kasikhulumi ngokuqhathanisa imoto nezihlahla, kodwa sikhuluma ngemithetho engamele ukwenza kwethu lezi zinto. Le mithetho ithinta amandla namalungelo esabelana wona kuleli khaya. Uma sithi kunokwabelana amandla nobuholi ngokulinganayo lapha endlini siyadlala. Kungathi kukhona abanamandla endlula awabanye, amandla abanika ukuba kube yibo abatshela abanye ukuthi bazohamba bagcine la, bazothatha babeke la, bangalokothi benze lokhu nalokhuya. Inhlalo enjalo Ngubane inhlalo yokugqilazwa, yokucindezelwa nokudelelwa.
Noma singazama kanjani ukuba siwacaze amandla, amalungelo nobuholi kuleli khaya singawakhohlwa ukuthi kunezinto ezingeke zacazwa neze. Ngeke sibucaze ububaba bami lapha ekhaya. Kahle ngobubaba bakho bafana, kade sadlula kuleyo ndawo yobubaba. Sikhathele ngabantu besilisa besigabisela ngobubaba babo. Kuleli khaya lethu siqhuba ngobuholi nokuphatha okwabelwanayo. Angithi kunjalo Mbovu? Kubuza uMamthimkhulu ebheka umnyeni wakhe ngokweqisa amehlo ngaphezu kwezibuko. Khona kunjalo, lokho akukuniki igunya lokuba uchanase Angidingi ukuba kube nomuntu onginika igunya mina. Ngiyazithathela amagunya ngokubona kwami. Wena ukhuluma indida. Uma sabelana amagunya, ubuholi kanye namandla, singakudidiyeli lokhu nendlela yobuqaba ecokamisa abesilisa ibenza abaholi, ababusi nabakhosi bengewona. Ngami ayikho into ewubuqaba ekutheni izingane zalapha ekhaya ziyizingane. Thina asinakwabelana ubungane bazo nathi, futhi akukho ukuba sabelana ubumama baleli khaya namanye amalunga aleli khaya. Munye kuphela nje umama okufanele enze lezo zinto ezazenziwa ngomama mandulo, futhi eziyokwenziwa ngomama kuze besekupheleni komhlaba. Nobubaba nabo kunjalo. Bunezindawo bazo. Le nqubo yinqubo yobabamkhulu, inqubo nekakade lethu. Lobu buzwe bethu mina nawe Sabufica Bunje. Buyoba nje thina Sesaba Mathambo Amhlophe. Musa uzikhohlisa bafana. Akukho buzwe obuzintaba obungashintshi oboba nje thina Sesaba Mathambo Amhlophe. Lezi zinguquko ezitshalwa yimi nawe kanye nemiphakathi esiphila kuyo ziyabuhlambulula lobu buzwe, zethekele kumasiko akwezinye izizwe, ziqambe nezindlela ezintsha zokuphila, futhi zibumbe ubuzwe obusha. Izithelo zesikwenzayo manje zomila sesimathambo amhlophe. Ubuzwe bethu buyakhula, buguquke, buvumelane nezikhathi. Cha, akunjalo. Ubuzwe bumi njengelanga nenyanga mama ka-Itu. Abuguquki, kodwa ngabantu abaguqukwayo. Kwahlala ngaphezulu ukuba wena ube ngumama waleli khaya. Ngeke neze izingane zaleli khaya zaba ngumama noma ngubaba. Ngicele ini bafana? Ucele ukuba uthengele izingane imoto. Hehehe, musa ungihlolela ukulanywa nomama esazifela bafana. Hayi suka. Izingane zakhe zizocela nami futhi ngicele kuwo ukwenza into. Ngingafa nini nje ngilokhu ngeluswa ngikhungwa yimithetho engu-101. Uthi bekufanele ngicele? Yebo, bekufanele ucele Mamthimkhulu, ngoba nami ngiyacela ukuba ngenze izinto ezithile kuwe. Angimani ngibone isudu ngithi engithandayo bese ngiyayithenga. Ngihamba nawe sibonisane ngithi kuwe ngiyayicela le sudu bese siyithenga uma uyithanda leyo sudu. Lokhu kucela kwami akusho ukuthi ngiyingane, kusho nje ukuthi siyahloniphana, siyabonisana ngoba thina sazi futhi sibuka izinto ngezindlela ezingefani. Wena njengonesi wazi kangcono ukuthi yini esifanele siyidle, kanti mina ngiyimpumputhe ngasekudleni okunomsoco. Mina ngazi kangcono ngezimoto kanye nezingozi zazo kubantu abancane. Iqiniso nje ukuthi izingane zethu aziyidingi imoto, ziyayidinga bafana. Ukuba aziyidingi ngabe u-Isethunjini akayithathanga imoto kankosikazi Hawkins esikoleni. Ingane yami yayithatha imoto ngoba iyidinga. Akayidingi imoto. U-Isethunjini wathatha imoto kathisha wakhe ngoba nje ehala, wehlulwa ngokuzibamba. Thina nawe masiyifundise le ngane ukuzibamba ngoba kuningi edinga ukuba izibambe kukho. Uthini ngegama lethu bafana? Ithoku lonke liyazi ukuthi ingane yethu yathatha imoto kankosikazi Hawkins ngoba iyidinga. Kuthiwa thina sisa izingane zethu kobelungu kanti sizohluleka ukuzinika izidingo zazo. Ngithanda lazi itheku ukuthi thina asihlulwa ukufeza izidingo zezingane zethu.
Popi kade ngasho futhi angisasho nanamuhla, musa ukuphilela ukujabulisa abanye abantu. Yenza lokho okuhle nokulungile kuwe. Akukho theku lapha elazi ngengane yakho eyantshontsha imoto kankosikazi Hawkins, futhi ngeke lazi manje ukuthi usuthengele ingane yakho imoto. Itheku limatasatasa nezalo izindaba eziza nezinguquko ezizalwa ukuhoxisa ukudutshwa kwaleli. Kahle ukuthi ingane yami yantshontsha imoto kankosikazi Hawkins. Cha, ayintshontshanga bafana, yayithatha. Ekubona ukufutheka kukaPopi uNgobane kwamkhanyela ukuthi usefike edwaleni. Yayingasekho into engayisho eyayingenza ukuba wakwakhe abone amaphutha akhe. Wahlehla kabili waphenduka eya ekamelweni lakhe uNgobane. Wadiliza zonke izingubo zakhe wazibeka embhedeni. Wangena uPopi wabona umyeni wakhe ediliza izimpahla. Wanyamalala imnyuzuzwana. uPopi wasebuya namasuitcase amabili wasethi, "Khululeka mbovu, phela uyindoda, wenza noma yini into oyithandayo. Uma kuthi yakini empaphala, hamba sithandwa sami. Kade ngakubona ukuthi vele awuphathekile kahle neze lapha ekhaya. Mina nezingane zami ezingamasela siyisinengiso emehlweni akho. Uma futhi kuthi hambani niyolungisa imisebenzi yenu no-Magnovich, kulungile, hambani." Ababuyisi baphambili. Akaphendulanga uBafana futhi akawasebenzisanga lama-suitcase. Wazisonga zinjalo izingubo ngamashidi wehla nazo ephindelela wayongena emotweni. Wema kancane ekhishini kwathi makathathe izinja zakhe, kodwa wabuye wazikhuza. Ingaphansi lakhe lamtshela ukuthi usephuma okungunokuphela emzini wakhe. Kwathi sesekhishini wafikelwa isithombe sikamalume wakhe uCele ngenkathi ephuma ekhaya labo laseMlazi. Kwake kwangathi okanina uthanda ukuthintitha izintuli ngenkathi ephuma emnyango. Naye uNgobane kwathi makathintithe izintuli ngenkathi ephuma emnyango. Engayayihleli kahle lento eyayiyenzeka, wezwa owakwakhe owayemi emnyango ethi, "Ngicela ikheli lokukuthumela izincwadi nezingcingo zabantu abazi ukuthi uhlala lapha ekhaya. Izincwadi kanye nezingcingo ngizocela ukuba nikudlulisele emsebenzini. Angifuni ikheli lalapho mina. Ngifuna ikheli lalapho thina nabantwana singakwazi ukukufica khona ngaphandle kokuba sidlule kuMagnovich. Angikalazi okwamanje futhi angazi noma ngolithumela yini uma sengilazi. Kodwa yini bafana, usungaphuma ushiye ikhaya lakho ngoba ngithengele abantwana imoto? Kanti sengibulale umuntu yini ngokwenza lokho? Yebo, usubulale lezi zingane zethu. Kubuhlungu kimi ukuzibona zifa phambi kwamehlo ami lezi ngane. Kulapho nami kungekho into engingayenza ngoba zibulawa ngonina. Ayikho into enjalo bafana. Wena awuphunyiswa yile moto, mhlawumbe yilokhu kuphumelela kwami ezifundweni nasemsebenzini. Kungathi kuyakweleka sithandwa sami. Phela abantu besilisa abafuni ukuhlulwa ngabantu besifazane. Kade ngangisho ngithi funda, ungavumi bafana. Manje ngoba mina sengifundile sekubuhlungu. Wangithola ngino-JC, ngafunda umatriculation ngesibani. Nakhu namuhla ngino-MA, wena usemi ku-BA. Lawyer wongonyaka we-1972. Kuyezizwela kubuhlungu mbovu. Ukuphasa kwami sekuyicala. Wawungasho ngani ukuthi mangingafundi? Ngiyasazi isikhwele samadolo ngokufunda kwenkosikazi. Hayi suka Popi, yeka le mbudo oyikhulumayo. Mina anginandaba nokufunda kwakho. Ungafunda uze ufike emafini. Mina anginandaba nalokho. Uma uzokwazi ukufunda kwakho kungamilisi izimpiko bese kuba nguwe osemafini. Akukhona nje ukufunda kodwa okuba yisichitho emzini. Yindlela lokhu kufunda ukuthathwa ngayo. Wena ukuthathe ngamawala lokhu kufunda kwakho. Kukugcagcazisa phezu kwethu. Usuphenduka umlomo ongathethi imanga. Ukhomandathi
wesihlohlolozi sikahlakanyana. Ngaso sonke isikhathi uPopi uyazi futhi wena awulenzi iphutha. Awukwazi ukulalela omunye umuntu ngoba ufuna ukuba kulalelwe wena. Njengamanje lokhu kufunda kwakho sekugaqaza umuzi wakho. Akukho muzi ogaqazakayo lapha bafana. Wena yithi uMagnovict uyakwehlula ngothando. Lona luvama ukuba lube njalo uma lulusha. Luzothi lungaphela mhlawumbe ubuye mbovu. Thina nabantu bami uzosifica sizihlalele khona lapha la eLalusha. Akukho thando olusha lapha Bob. Ngizobuya ngelinye ilanga sengizoqoqa zonke izimpahla zami noma mhlawumbe ngizobutha izingcezu zalo muzi owuchithayo. Bonke ochithimuzi bathi bangapheshukelwa ngabayeni babo bese bebheca abanye besifazane ngamacala abo. Iqiniso ukuthi mina ngixoshwa nguwe lapha ekhaya. Akungithusi lokhu bafana. Kade ngazi ukuthi wena nabakini aningifuni. Akungimangalisi uma usungishiya isitaka kanje. Ngikufisela impilo emnandi emendweni omusha lapho uya khona. Waphuma ubafana engazi ukuthi empeleni uyaphi ngaphandle kokuthi wayengazimisela ukuba angabe esebukela izingane zakhe zisakazwa luthando lukanina. Kwake kwathi makabuyele emsebenzini ayozisebenzela kodwa wabona ukuthi kungahle kumngenise kokukhulu ukukhuluma lokhu. Wayazi ukuthi uMagnovich angahle abesemsebenzini khona kusihlwa. Wayekubona ukuthi uma angaqaphi uzongena emseleni ngoba uMagnovich wayesethanda ukuthola ihlombe lokukhalela kuyo ethula zonke izinsizi zakhe. Wayeshayela esuka eLalusha wayegudla ulwandle ebheke eThekwini. Wathi esephambi kwamahhotela asebhishi kwafika ukuthi makangenise ehhotela. Wabuye waphebeza lowo mqondo. Wayengalambele ukuzipholela kodwa wayelambele ukuxhumana nabantu omakhelwana noma izihlobo ayengabelana mayelambele ukuxhumana nabantu omakhelwane nezihlobo ayengabelana nazo le ndaba eyayimvelele. Pho bakhona yini omakhelwane kobelungu laphaya eLalusha? Ngaphambi kwabo kwakuwumuzi wesulumane elingungwe ngabelungu ababili. Emaceleni abo kwakuyindiya kanye nomlungu. Bonke labo makhelwane babengazani nakancane. Abangobane babazi kuphela umakhelwane oyedwa wakwaMartin ngoba yena weza nowakwakhe nezingane zakhe ukuzobabingelela ngenyanga abangena ngayo. Lokhu kuhlala kobuqhingi kwaseLalusha kwakumshiphela ungubane. Yikho nakho lokho okwenza ukuba azithole eseshaya imoto ephindela eMlazi. Kwathi engena eMlazi wazibona izihlwele zabantu ziphithiza. Bathi ukuxoxaxoxa nomninisitolo salapho ayengena khona ukuze athenge izintwana ezincane. Yize basebeneminyaka emibili bephumile eMlazi. Izikhiye zaseMlazi zazisekhona ezihlala kuye. Kwakunamakamelo ababengawaqashisanga ngoba bebona ukuthi abaqashi bangahle bawone bese behlisa intengo yendlu. Babesenalo ithemba lokuthi kuzothi kungehla lokhu kuthuthuleka kwabomdabu phakathi. Ithemba lokuthi kuzothi kungehla lokhu kuthuthumela phakathi kwabomdabu eThekwini bese uyathengwa lo muzi wabo kwa-AA. Wazehlisa zonke izimpahla wangena engabonwa umuntu ungubane ngoba izinsizwa ezimbili ezaziqashile ukuba zazisebenza ebusuku kanti lena enye yakwaSibeko yayisazulile. Into yokuqala ayenza ungubane kwaba ukuvulela ijacuzzi ayigcwalise ngamanzi ethinta nomshini edlalisa amanzi. Wenza ujeke wekhofi wasehamba nalo eyongena lapha kujacuzzi. Kwabuya kuye konke okwakwenzeka. Umshado wakho wawunqamuke njengokuhamba kukaMaxakusha. Kwakuphele nje lapho bobabili besephansi kwesandla sikaDokotela Mdlalosi. Wayevuma okaMbomvu. Washo ukuthi isifo sase sihambe kakhulu ukuthi
sasinganqotshwa ezinyangeni ezimbalwa. Bona nowakwakhe sebehlulekene isikhathi eside, bengasakwazi ukuba baxhumane kalula. Ukuhlala kwabo phakathi kwabezizwe elalusha kwakungeke kubalekelele ukuba babuthole ubuntu babo ngoba le nhlalo yabo nabezizwe yayibanda mpo. Esephumile kuJacuzzi wafuna incwadi yokufunda ukuze achithe isizungu. Akayitholanga ngoba babezithathe cishe zonke izimpahla ngenkathi bethuthela elalusha. Incwadi eyayisele kwelinye lamaqamelo kwakuyiBhayibheli. Walithintitha leli Bhayibheli wahlala phansi eqala ukulifunda. Amehlo akhe anamathela ezindaweni ezazidwetshwe ngunina uMambele. Leli Bhayibheli kwakuyisipho sikanina amupha sona ngenkathi uBafana eya enyuvesi yaseNgoye. Amehlo kaNgubane awela kule ndawo ethi, "Funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwawo, khona konke lokhu kuyakwenezelwa kini." Kwammangaza uBafana ukuthi noma unina wayengafundile ukutheni, kodwa inkumbulo yakhe yayiginqa amaqiniso ayengabuni futhi evumbuka ngenkathi nasezindaweni ezazingajwayelekile. uBafana wazibuza ukuthi kungabe uPopi walishiya leli Bhayibheli ngoba libhalwe ngesiZulu noma nje walishiya ngoba lalingelikaNina. Impendulo yale mibuzo yaphazanyiswa ngeminye imibuzo eyazishutheka nayo yacela izimpendulo ezisheshayo. Kwabuya kuye ukuthi uRalph Linton encwadini yakhe iBasic Psychological Needs uthi zintathu izidingo zabantu. Isidingo sokuqala isidingo sokuphepha, esesibili ukuzizwa wamukelekile kwabanye abantu, kanti esesithathu ukuba umuntu azithole enza into noma ezwa into entsha. Wayiphenduphendula emicabangweni lencwadi kaRalph Linton wazibuza ukuthi kwakwenze njani ukuba balandele le nkohliso badukelwe yinto esebala kanje. Kwakhanya bha kuNgubane ukuthi lezi zidingo zikaLinton zikhathaza umoya uma zingaqali ngesidingo sombuso kaNkulunkulu nokulunga kwakho. Wayilandela imidwebo kanina wafunda ukuthi unina wabhala ukuthi leli Bhayibheli ulipha umakoti wakhe uPopi Rachel Mamthimkhulu kanye nabazukulu ayobusiswa ngabo umakoti. Umlayezo kamakoti uMamthimkhulu wawuthi kukho konke ukwenza kwakho unganciki kukwakho ukwazi, ukuqonda kanye nokwethemba. Mbonge umazise kuzindlela zakho zonke uSomandla. Uyoba umalusi nodondolo lwakho. Wawaphindaphinda lamagama wahluleka ukwazi ukuthi yini ngempela into eyayilukhuni kulokho okwakushiwo ngunina. Wakhumbula uBafana ukuthi nguye owayefunda iBhayibheli njalo kwabo uma sekuzolalwa. Wamangala ukuthi emzini wakhe kwa-AA naselalusha babelalisa okwezinyoni, balale ngaphandle kokuthandaza. Wathi uzama ukucozulula izinto ezazifundwe yizingane zakhe kodwa lezo zinto zaphuhluka okwamagwebu esandleni. Wagijimisa amehlo akhe kuzo zonke izazi ayefunda ngazo. Wazama ukuthola lezo ezaziyibeka kahle le ndaba yezidingo. Wathi nalapho ebuka izidingo kuka-Abraham Maslow wathola ukuthi naye lo mbhalo ushaya eceleni. uMaslow wayengakhulumi lutho ngombuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Kwamkhanyela uNgubane ukuthi lezi zigaba zezidingo zikaMaslow zazingayindawo ngaphandle kokufuna kuqala lo mbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Nasembhedeni waqwasha isikhathi eside uNgubane ezibuza ukuthi kungabe yini imfihlo yokukholwa. Wayeye abone ontanga bakhe uNgoye bevuka ngovivi baye endlini yokuthandaza bayothandaza nsuku zonke. Kwamkhanyela ukuthi mhlawumbe labo ntanga babefuna kuqala lo mbuso kaNkulunkulu bese belandelisa ngoRalph Linton kanye noMaslow. Kwaya wafikelwa yinkolo yokuthi bona noPopi babeqale ngokugcinwa ngakho. Yikho nje wayesemnyama lo Popi nakho konke ayeyikho. Lesi sichitho sandiswa nangokubuka angalemukelanga uPopi iBhayibheli likanina. Wawakhumbula namazwi okugcina kanina ngenkathi bevakashele ekhaya. Unina wathi, "Koti mntanami, kuhle wazi ukuthi umendo ngumkhumulansika. Liyashisa ibhodo lasemzini. Ungazithwaleli wedwa uzokhathala. Inhliziyo yami
ayikutholi ukuphumula ngoba angizizwa izigi emuva kwami. Uma wena kodwa ufuna ukumisa igama lalo muzi wakho, kuyofuneka ukuba unyathele lapho ngahamba khona mina kwangubani. Ngicela ukuba nawe uthathe ibhantshi ungene shi esontweni. Ngithi noma ngisithela ngizizwe izigi ziyithatha le ndawo ebengimi kuyo esontweni, ngane yami. Kwathi nje la sekusa wathola isithongwana uNgubane walala wathi vithi, wavuka sekusile, waselungisela ukuya emsebenzini. Ilanga laseThekwini lalicwathile likhipha isimemo sabantu kubantu ukuba bayosebenza. Amatekisi, izitimela, amabhasi kanye nezimoto kwakuminyene abasebenzi ababeya emsebenzini eyahlukene edolobheni.